Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngibuyele emuva kancane Uthando Nes'thembu update le noma ngifuna ukuphendula le yanto besibanga ku last season noku season 6 leyo ukuthi umacele nomayeni abayanga kumembeso kaMakhumalo. So kune enye family isithembu nabo Mr. Mabaso, ubaba Mabaso, unamakhosikazi awu-3, third wife, ngibone umshado wakhe ku-social media. Abanye bayabazi, abanye ababazi, but ngizonikhombisa iy'thombe bephelele ubaba Mabaso namakhosikazi akhe onke, mase nginikhombisa umshado, traditional wedding, kodwa ngathi bekuhlanganisiwe ka-third wife okuwunkosikazi owokugcina okwamanje kaMabaso. Yazi ukuthi yini-ke emangazayo, awekho la makhosikazi amabili. Mina ngayichaza-ke kwaba ukuthi phela uyichaza ilalelwa omunye ozoyizwa ngenye indlela. Unkosikazi wokugcina emshadweni wakhe obuhlanganisile ubekhona ubaba Mseleku, ubekhona futhi uMangwabe. Ilokho okumangaza kakhulu ukuthi pho idrama Eyani. uMangwabe ukhona wayemenyiwe shuthi nobaba Mseleku ukhona nje wawumkhulu umcimbi. Kodwa first wife no second wife abekho ezithombeni. Ngaphinde futhi ngaguduza-ke, angithi phela ngiyenza ukuthi ngiphithizele ey'ndabeni zabantu, ngaphinde ngaphithizela-ke ukufunda ngempela ukuthi u-first wife no-second wife babengekho. Cha, nalokho sengibone iy'thombe, kodwa banazo iy'thombe bendawonye ezinye. Emshadweni ka-third wife babengekho. Laphaya sasibanga-ke kumembeso kaMakhumalo ukuthi umayeni nomacele bebemenyiwe kodwa abayanga. Kahle kahle vele ngisamile kuleyo ndaba. Kahle kahle vele kwakumele ukuthi bengayi. Ngey'zathu eziyaye y'bekwe-ke zikhulunywe abazaziyo nabaziyo. Kodwa hlampe-ke ngokuthi uMakhumalo usehlale nabo umembeso wakhe engakawenzi, wasibona isidingo sokuthi ebameme. Kodwa into esingixaka ukuthi why kwabanzima ukuthi abayi. Kodwa futhi-ke enye into engike nginake uMakhumalo ezinye izinto ezesizulu akazazi kahle, futhi-ke usasemncane uMakhumalo, hlampe yikho waphoxeka ngale ndlela aphoxeka ngayo. Lana-ke bengizonikhombisa ukuthi hhayi akusiyo into entsha, akukusha. Ngawuhamba futhi umshado lo onje isithembu. U-first wife wayengekho, ngiyamazi-ke u-first wife kulo engangeke kuwona. Wayengekho, sawubuka nje umshado wesiZulu, kugidwa kwenziwa yonke leyo nto, kodwa u-first wife wayengekho. Iy'ngane zamantombazane engayibona because umndeni esiwaziyo. Yingakho-ke uma ngitshela ukuthi enye into uma ngiyikhuluma ngisuke ngiyazi i-evidence, ngisuke nginabo ubufakazi. Ubufakazi-ke ngizobusebenzisa ilobu bakaMabaso. U-third wife lo ongenankinga no-wife 1 no-2 because baney'khathi la baney'thombe ey'ningi bebukeka bejabulile, kodwa emshadweni wakhe babengekho laba abadala kunaye. Ukuthi-ke bona banayo-ke i-reality show, sazi-ke hlampe-ke nakhona besizobanga ukuthi abayanga ngani emshadweni. Yebo, bengizonitshela ukuthi akusiyo-ke into entsha. Ubothi uma ubanga umsindo kodwa ubuye ubheke phela khona la ku-social media ezinye iy'ndaba yikhona. Umshado engiwaziyo engawubona ku-Our Perfect Wedding angazi noma uMseleku waye-guest speaker yini, kodwa wayemenyiwe laphayana. U-first wife wayekhona, kwakushada u-second wife, u-first wife ekhona. Kodwa into eyenzeka yayihlekisa phela kuthina esasibukela i-TV, kodwa kwabekhona yayimangaza. U-first wife wavele wathatha over yonke into, wenza sengathi umshado owakhe, wagqoka i-matching outfit no-husband, kuwuye ocontrola yonke into. Nabantu ngaze ngathi hayibo, ngibuka nami ku-TV ngangibabaza lokhu ukuthi why sengathi
kushada u-first wife kube kushada u-second wife. Nabanye-ke ababekhomenta babethi wenza kahle vele ngoba u-husband wakhe, nabanye bathi bekufanele ingabi khona umamkhulu. Nangalezo zizathu-ke kufanele vele bengabi khona abanye ukuze umcimbi uqhubeke kahle ophakathi kwababili abahlanganisayo ngalolo suku noma ngabe yimuphi umcimbi. But-ke iyayifuna ukuthi uma uyikhuluma into efana nale ngoba ukhuluma ngothando nesithembu namakhosikazi anabalandeli ngokuhlukana, uyikhulume ngathi ungayiphindaphinda ukuze nomunye ezoyizwa. U-I do or uyabuza umthetho usuke sekuphakathi kwabantu ababili. Mhlampe-ke uhlobo lomshado uyabahlanganisa. Yingakho isikhathi esiningi makhulunywa indaba ya-number 5 ngoba u-number 5 uzohlangana nabo bayilwa bonke bebe nembono ehlukana. Kodwa ukuthi yebo ngiyakuthanda, I do, uyabuza umthetho kuphakathi kwababili. Angakaboni-ke la isithembu khona beshada bonke ngelanga elilodwa. Wakupropose uMseleku laphaya kwi-show kodwa sikubonanga kwenzeka kanjalo. Ivale-ke le video, ngithemba ukuthi uzoyibona lento, uzoyithola futhi lezi iy'thombe ubone lo ovela la u-third wife wakaMabaso, u-first wife no-second wife abafikanga emshadweni wakhe. Yileyo nto bengizokuxoxela yona. Thank you so much for love and support. I love you. Ngiyabonga nge-support angiqedi. Kahle hle emuva kunento engizama ukuyilungisa nale social media. Bye.